bafowethu asukile bafowethu asulwa isibhedlela saseMadadeni hospital. Ngifuna lo myalezo ufike kwi-CEO. Engifuna ukusho ukuthi uLeandiza cleaning services osebenzela eMadadeni akabaholele abasebenzi. Siyacela ukuthi sikhulume no-CEO manje, mhlambe ne-department ingenelele uNomagugu ukuthi lezi inkampani zakhe ayiqashile wayifaka ey'bhedlela ziyehluleka ukukhokhela abasebenzi. Ngokwazi kwami uma ngabe uzo-aplayela i-tender kumele ube ne-security money. So uBaba Masikane noMama Masikane uyabafonela abayibambi ingcingo, uyazama ukufonela uMama Masikane avela athi ubaba akatholakala uzobuyela kuwo. Sike sazama kakhulu lento ukuyenza and ayikho into ebuhlungu njengokubuka bafowethu nincela igazi labasebenzi. And lento eniyenzayo ngifuna ukuthi nezingane zenu ziyazi ozele nje ngifuna azi ophethe abasebenzi ukuthi akuve kukumbe labo cheese enibadla emakhaya nalama cornflakes nalabo ubhekene enibadlayo izingane zabantu zona zingaholile, zona zihluleka nawe ukuthi zikhokhele i-tax fee yokuthi zize emsebenzini. Ayive ebuhlungu ngabi leyo nto. Ngicela uBaba Masikane la ekhona ngifonele. Ngiyacela Baba Masikane la ukhona ngoba ngiyazi ukuthi uzoyithola le video, ngoba uyazi ukuthi abantu awubakhokhele and you don't say anything, nivele nithi ama-payments adelay and abantu abaholele nilindele ukuthi babe semsebenzini. And isibhedlela saseMadadeni asikwazi ukuphatha abasebenzi benu ngoba always they will look for the faulty for ama-cleaners, for ama-security. Abafuna ukubuza ukuthi kahle kahle bafowethu what is wrong. Njengamanje abaholeli abantu kodwa kulendele ukuthi babe semsebenzini. Uya kanjani emsebenzini ungaholeli? Iy'ngane zabayile ey'koleni, omaluma abakhokhelwe, abarentayo they can't have imali yokurenta, kodwa nina niyaqhubeka as business as usual. Hayi bafowethu kahleni bafowethu ngifuna ukunitshena bantu abamnyama. And isibhedlela saseMadadeni siyakuziba ngaso sonke isikhathi lento yokukhokhelwa kwabasebenzi. Isibhedlela saseMadadeni sisibhalele naso isibhedlela saseMadadeni sasitshena i-issue. Ngicabanga ukuthi manje it's almost 3 months kodwa akukho nto eyenzakalayo. Instead they ill treat abasebenzi, ama-cleaners bahambe bewaharasa left and right. Bafowethu asikho isidingo sakaMasikane ukuthi aqhubeke ne-contract if akakwazi ukuqhubeka ne-contract. Asikho umuntu ongakwazi ukuholela abasebenzi akaphucwe i-contract, ayikhanselwe i-contract, angaphinde awuthole kwamsebenziki. Ngoba phela uma ngabe engafuni ukwenza umsebenzi wakhe ngendlela ecorrect asikwazi ukuqhubeka nalokho. And-ke mina-ke bafowethu ngifuna ukusho nje Baba Masikane la ukhona, please sifonele la ukhona usitshela ukuthi uzobakhokhela nini abasebenzi. Ngeke silokhu njalo sijahana namadoda azi kahle ukuthi asebenzisa obaba nomama bemizi ekufanele bakhokhele idingo zemizi, kodwa indoda ivele inyamalale nje ingasho nanokuthi inyamalelelani. Ibisithatha unkosikazi imbeke abe isithixo-ke sokuhlala echaza ukuthi yona ayitholakala. Bafowethu, this is wrong what you are doing. And ngeke sikwazi ukuqhubeka nabantu esothe abaqashwa uhulumeni, bacontract uhulumeni ekubeni bebe bengakwazi ukusebenza. So ilokho engifuna ukusho. Uma ngabe-ke ningidinga ngikhona, ningitshene sihlangane ngikhona. Ngifanele sikwazi ukuthi kuhambe kuyokhokhelwa abasebenzi. Sifuna abasebenzi bakhokhelwe today njengoba kuwubani namhlanje uWednesday, inyanga yaphela nini. Ngichecka nje kumuntu
owazi inyanga ukuthi phela iyaphela nini inyanga njengoba kukhona umuntu umhla ka-15 ongaholile and inqwaba abasebenzi abangaholi kuze kuyoshaya inyanga enye bengaholile kodwa futhi bengeza ukukhokhelwa iy'mali zabo zokuthi abaholanga nale nyanga esifakiwe. Ayike si-serious thina ngaleyo nto njengale-Labour Desk si-serious bafowethu ngale sinto mhlawumbe ningabona ngathi thina siyajoka. I'm not joking, si-serious ngento yabasebenzi. Mandla.